Zibalelwa ezinkulungwaneni ezingama-34 izisebenzi eziqashelwe ukubala abantu kulelizwe. Abantu bazobalwa umuzi nomuzi noma kusetshenziswe uhlelo lwa-online. Lokhu kwenzelwa ukuthola ukuthi ingabe bangakhi abantu bakulelizwe, imininingwane yabantu abaphumayo nabangenayo kulelizwe kanye nezomnotho. Uhulumeni uthi kubalekile ukuthi kubalwe abantu ukuze izishayamthetho kanye nabatshalimali bekwazi ukuthatha izinqumo ezifanele. Your universities, your businesses would want to know the changes and the updates and the differences and the movement of information. Namhlanje uhulumeni ubeqhuba lo mkhankaso wokubalwa kwabantu eDeepsloot. Unxusa Izakhamuzi ukuba zisebenzisane nabantu abazobe bebala ukuze ke ekwazi ukuthumela izidingo ngqangi. Uthi uma umuntu engahambisani nomyalelo wokuthi ebalwe, lokho kuzothathwa njengecala. The data that you give to SABC remains with them by law. They are not going to give it to any other person. They are going to utilize it to then come back to us as a people and say, these are the number of people in South Africa. These ones are not going to school and they're supposed to be in schools. Wonke amagama abantu abaqashelwe ukwenza lo msebenzi wokubala azobhalwa ekhasini le-Stats SA ku-internet ukuqinisekisa ukuphepha kwezakhamuzi kanye nokugwema ukuthi izigebengu zingangeni emzini yabantu zizenza izisebenzi ezibala abantu.